Bathi wena ufunani ulabani ngidithengele imoto kodwa ngenza so ungibhekela phansi njengamehlo ekhova bathi wena ufunani ulabani man bathi ngithengele imoto kodwa ngenza so ungibhekela phansi njengamehlo ekhova ngitshela ufunani noma ulabani nginika konke tshele mina wena uphuzani ngithengele imoto drop top tamandok angisi uyazi ukuthi wena money socks angitshela ufunani noma ulabani nginika konke tshele mina uphuzani ngithengele imoto drop top tamandok angisi uyazi ukuthi vele money socks dadisondela ngithi abheke usando ufuna nomthandazi ithosivele tshele ubuthata ingane zonke zithi ngithi dadisondela ngithi abheke usando ufuna nomthandazi ithosivele tshele ubuthata ingane zonke zithi how's shapuka vibe man get down shapuka vibe man shapuka vibe man get down shapuka vibe man how's ay man get down ay man how's ay yo shapuka vibe man get down shapuka vibe man shapuka vibe man get down shapuka vibe man how's ay man get down ay man this is too much ay
5%.